Imfihlo yempumelelo kaDaniel, izifundo ngobuholi kanye nobuqotho. Umoya wovunguze maphasishe igodle eziphakeme zaseBhabhiloni. Uphethe amazwibela omuntu okuhlakanipha kwakhe kwakudlula izazi zosuku lwakhe. Wayengubani lo Daniel? Kwenzeka kanjani ukuthi insizwa yakwelinye ilizwe iphakame kangaka egodleni zamakhosi? Uhambo lwakhe kwakungelona oluvamile ngoba ngaphansi kwesimo sakhe esizolile nokuqolezela kwakhe okuqinile, kwakunemfihlo yempumelelo yakhe engenakunyakaziswa. Imfihlo eyayidelela amandla nengcebo yasemhlabeni. Kwaqala ngesikhathi uDaniel ethunjwa, esuswa ezweni lakubo, wema phambi kwaNebhukhadineza onamandla, inkosi yaseBhabhiloni. Kodwa wayengafani nabaningi ababengase bawohloke ngaphansi kokucindezelo. uDaniel wakhetha indlela ehlukile, indlela yobuqotho obungantengantengi. Daniel 1:8. Kepha uDaniel wahlosa enhlizweni yakhe ukuba angazingcolisi. Ngesikhathi lapho ukuzitika nokunethezeka kwasebukhosini kubukeka njengokubusa kwenqaba kwaDaniel ukudla okucebileyo kwenkosi kwaba isikhonkwane sokuzinikela kwakhe okujulile. Inhliziyo yakhe yayigxile kokuthile okukhulu kakhulu kunokuthandwa abantu. Kwakugxile kuNkulunkulu. Esikhundleni sokuvumela ukwesaba, uDaniel waxoxisana, ecela ukuhlolwa emva kwey'nsuku eziyi-10, edla imfino namanzi kuphela. Ngemva kwey'nsuku eziyi-10, akukhona nje kuphela ukuthi uDaniel nabangani bakhe babonakala benempilo kunalaba ababedla ibiliboco zasebukhosini, kodwa futhi batholakala behlakaniphile ngokuphindwe kashumi. Daniel 1:20. Kuzo zonke izindaba zokuhlakanipha nokuqonda, wabathola bedlula ngokuphindwe kashumi kunazo zonke izanusi nezangoma embusweni wakhe. Ukuphakama kukaDaniel esikhundleni kwashintsha ngendlela engalindelekile, lapho inkosi iba nephupho elikhathazayo okungekho noyedwa kwabahlakaniphileyo owayengakwazi ukulichaza. Esabela ukuphila kwawo, amadoda ahlakaniphileyo aseBhabhiloni ayekhathazekile. uDaniel egcwele ukholo wafuna uJehova ngomthandazo. Impendulo yafika kuye ngombono ebusuku. Agcinanga ngokulichaza iphupho, kodwa waphinde walembula engazange alizwe enkosini iphupho. Ukuhlakanipha kwakhe kwashiya isigodlo saseBhabhiloni simangele. Ukuphumelela kwakhe kwakungekhona nje okolwazi lwakhe, kodwa nasekuthembeleni kwakhe kuNkulunkulu ongantengantengi. Daniel 2:20. Malibongwe igama likaNkulunkulu kuze kube phakade naphakade, ngokuba ukuhlakanipha namandla kungokwakhe. Ubuqotho bukaDaniel bavivinywa ngendlela emangalisayo ngaphansi kokubusa kwenkosi uDariyu. Nakuba uDaniel ayebekwe kwesinye sezikhundla eziphakeme embusweni, izitha zakhe zayifuna ukumbulala ngokusebenzisa ukholo lwakhe. Ngokumelana nawo, khishwa umyalo owenqabela ukuthandaza kunoma yimuphi unkulunkulu noma umuntu ngaphandle kwenkosi. Njengomkhuba wakhe, uDaniel waqhubeka ethandaza obala kathathu ngosuku, enqaba ukulahla ukholo lwakhe. Ngenxa yalokho, waphoswa emgodini wamabhubesi, wawumnyama, futhi amabhubesi ebhonga ngenxa yendlala. uDaniel wema ngokuthula phakathi kwawo, ukholo lwakhe lwamvikela ekulimaleni. Inkosi uDariyu ngakusasa yagijima yayombheka ukuthi uDaniel wayesindile yini. Yamthola engenamyoco, ebonisa ukuthi ubuqotho nokholo kunomvuzo kuNkulunkulu. Daniel 6:22. uNkulunkulu wami othume ingelosi yakhe yavala imilomo yamabhubesi, awangilimazanga, ngokuba ngifunyenwe ngimsule emehlweni akhe. Ifa likaDaniel aligcinanga eBhabhiloni. Ubuholi bakhe bathonya nombuso wamaMede namaPheresiya. Yakhe yonke uDaniel wabonisa ukumethemba ungenanyaziso uNkulunkulu. Ukuhlakanipha nobuqotho bakhe bamenza waba umeluleki othenjiwe ngaphansi kwamakhosi amaningi. Kodwa amandla akhe afinyelela ngale komkhakha wombangazwe. Ukholo lwakhe, umthandazo, nokwenqaba kwakhe ukuhlehla kwakhuthaza labo ababemzungezile, futhi kwabeka isibonelo esohlala njalo sokuthi buyini ubuholi beqiniso. Impilo yakhe ibonisa ukuthi impumelelo akusiyona ingcebo umuntu aziqoqela yona noma amandla anawo, kodwa isebuqothweni umuntu abugcinayo nokuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu. Izaga 9:10. Ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha, nokwazi ongcwele kungukuqonda. Impilo kaDaniel
iveza ukuthi impumelelo yangempela itholakala ekugcineni ubuqotho, ukufuna ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu nokuhola ngokuthobeka. Indaba yakhe iyaqhubeka nokugqugquzela abaholi banamuhla abalwela ukwakha ifa elisekele kulezi zimiso ezingaphelelwa yisikhathi. Kunoma ubani ofuna ubuholi emhlabeni wanamuhla, imfihlo yempumelelo kaDaniel iyisikhumbuzo esiveza ngokusobala ukuthi ekugcineni ayiphathelene namandla, kodwa imayelana nokwethembeka nobuqotho phambi kukaNkulunkulu.